Are you ready? Ngiyasekela nokuphapha lesiya. Hayi konje Nasi sishaya Bloemfontein, sithi Bloemfontein. Elite. Asabenze siyoshaya inyama bafethu la ka Wise Man. Owesman, bafethu asibangene ngiphethe isiklipa la. bafethu mina ngabhaqeka namaphiko bese siphinde. Mina first nami ikhona ikhakhathi ngulathela kimi mfethu. Skits. Yabona anginawo cash yabo but awabifaki ngokutransferela ngokutransferela anginawo cash. Hayi boy asambeni boy. Shondam. Shondwan. Bese yazi bese nginkinga bethu la yabo. Unemchita bese nginikeza imali yabo. Manje inkinga ukuthi anginawo mina cash. And ngithanda ngitransfera ngafu. Akusukule ngizotransferela later. Two clip anik. Ngizotransferela. Izolo nike nginizo two clip. Ngikondle zonke izinsuku nike. Hayi mix up, mix up. Transfera. Mina ngeke ngizokwenza wona zonke izinto. Mina hayi ngiyokodwa bese. Hayi sizo reflect Sayi. Watch boy. Except boy. Ukebhetheka ngithi hard. Yazi bese unomuntu bese umfakela imali yabo. Manje ngithi musu FNB yabo. And yazi lapho ngeke at the same time. So na amfakele lo muntu uzotransferela later. Skits nika bese njalo nika bese ukuthi transfer imulathi bese. Nozazi ukuthi imulathi kuyena nami simele transfer imulathi nika. Bese uzoyifaka uyazi izo reflect the same Ah, time. dead nika dead bese yashaka bese la transfer nika. Yashaka bese yazi bese dala kanjani. Why singakera ukuthi somniyaza manje bese. Umuntu dead ikhona bese control nika. Sparkle manje somnikeza imulathi. Manje nika sambe manje. manje Manje njengoba sihlala nje manje. bana ku FNB So uthola nika sambe manje somnikeza imulathi. Asikhethe manje, cishe game asikhethe manje somnikeza imulathi. Asikhethe manje sikhethe somnikeza imulathi. Njalo nje uzotransferwa. Hayi asikhethe izosomnikeza manje uzoreflect esandleni asambeni mfethu. Asidlele mali sosebenzenge futhi. Akuyona yethu yabelu. Asidlele mali sosebenzenge imali. Akuyona yethu yabelu. Yomisincane kangaka siqede.